Sekosiza ukubuka umlando wami ngisaphila. Ukuthathe ukwenza isithombe mqondo sokungikhumbula. Le nkondlo eyokugcina. Ngibhala kokugcina ngidlulisa isazela sobuhlungu bokuphila kabuhlungu emhlabeni omagada alihlabayo. Uhlaba inzima indlela inameva siyiqwala kungelula sithandana kungelula sihlebana kungelula sama omunye ehleka omunye phezu kwegama lomunye umuntu kungelula silwa kungelula le nkondlo eyokugcina ngidlulisa isazela bheka namhlanje sengithwele inhlabathi ngesifuba kade ngizama izolo ngilwela impumelelo engingayazi namhlanje sengilele kobandayo uma kufika inkumbulo senothatha umakhalekhukhwini niyabuka isithombe nikhumbule zonke izinto ezinhle kade ngizenza nikhumbule ukumamatheka kwami sakuhlina nikhumbule ukuhleka kwami nginiyala nginidodisa namhlanje ngibhala kokugcina umlando wami usuyosala emqondweni wenu ningibuke sakukhumbula konke okuhle uthando enginithanda ngalo ngonivikele noma singale kwethuna le nkondlo eyokugcina ngafisa ukufa ngingafile namhlanje sengilele kobandayo le nkondlo eyokugcina. Namanje ngisanithanda esilapho wethu usonkondlo amandla enkondlo bathi ngiyimbongi yenkondlo mase ngimisa zona zisala ziyaphilisa. It's lapho wethu imbongi yabantu.